Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Elikamthaniya libuya kwimpela sonto yeqhwa. Abamaloli bafuna iqashelwe esexwayiso sezulu. UZulu ubizwe kumkhosi weLembe kwaDuza kusasa. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Njengoba imigwaqo eminingi sivulelekile ukuthi kuhambe izimoto emva kokuvimbezeleka cisho ke izinsuku ezimbili ngenxa yeqhwa ebelihlasele kusuka eHowick kuze kufika nakoNewcastle kanye naseHarrismith, kodwa ke kusakhona izindawo ezisenalo iqhwa okwenza ke imiphakathi ibhekane nobunzima bamakhaza. Kulesigameko ke sokuvaleleka kwezimoto emgaqweni omkhulukazi uN3 ukusukela ke ngoLwesihlanu babilika abantu abalahlekelwe impilo yabo. Lana enye yemizi eseFanrinene eduze nomgwaqo omkhulu N3 ongumunye yemigwaqo ebekade iphazamisekile kuyona lempela sonto njengoba izimoto ebekade zisuka esifundazweni iFree State bengakwazi ukwehla zibheke KwaZulu-Natal kanjalo neziswa KwaZulu-Natal zingakwazi ukuthi zifike eFree State. Sikwazileke ukuxhumana nokuxoxisana nabanye amalungu omphakathi ikakhulukazi kulona uhlangothi laseFree State into abakhale ngayo kakhulu ukuthi impela sonto abaphuma kuyona beyinzima kakhulu ngoba bebengakwazi nokuphuma nasendlini ngoba iqhwa belikade lisuka onyaweni lize lifike ngaphezulu kwamadolo kunye abakuvezile ukulinyalelwa izindlu zabo njengoba ezinye zisale ivuza ngenxa yeqhwa ebelikade lingaphezulu. Sisi kuvele kwagubezela nje sangakwazi ukuphuma sangakwazi ukwenza lutho kwagubezela phekwezindlu kwayimanje nginamaconsi nje la endlini ogwesi kakhulu kwesilinyalelwe nayindlu kuvele kwamboza indlu ubhuti waphuma egijima ukube bekumuntu wesifazane mhlawumbe ngabe ulimele ngaphakathi manje ngoba umuntu wesilisa akwenzakalanga lutho uphume wagijima nje washona ngalo wabaleka sase siyaqoqa ke lokho bekufanele siqoqe ingubo sazisa ngale kwenye indlu kodwa nje cha kubhlungu isimo sanamhlanje ngathi kuwesi kunaneminye iminyaka ayi kuwesi kakhulu kubi kusiphathe kabi nje kakhulu sicishe sayibona singabantu abashonile abangasekho. Ungqongqoshe womnyango wezokuthutha namhlanje uhambele kusona le ndawo ikakhulukazi labe kade kuhlanganisa khona abasebenzi bezinhlaka ezahlukene zezokuphepha okubala bomgwaqo amaphoyisa kaSAPS kanjalo nabezempilo abakwazile ukuthi bahlenge izimpilo zabantu. Usiboniso Dumo ungqongqoshe walomnyango ubonge kakhulu ukusebenzisana kwezinhlaka ezahlukene okubalwa phakathi ezaKwaZulu-Natal iFree State kanjalo nakhona eGoli ngoba kwazile ukuthi zihlenge izimpilo zabantu akuvezile ukuthi ubungabamkhulu umonakalo obungenzeka kube kuthiwa bekungekho ukubambisana. RTI ngiyafisa ukuthi ngibonge kakhulu ngomsebenzi abawenzile sihamba seRTI Msingi ikhulumile nominister ngambonga nakhona noambulance services ngimbongile uMEC waka health uMEC uSimelane ngifisa ukubonga kakhulu ke nethimba lo chief director abawenzile ithimba la kaEPWP ekade on the ground Puthini ke operator bonke ngicabanga ukuthi ngifisa mina ukuthi ngiqhakambisa nje into ezintathu ukuthi ukuthola umsebenzi njengamanje kusuke kuyisibusiso kodwa nikwenzile nihambe beyond the call of duty ukuthi nizinikele nenze umsebenzi ube kahle. Ngiyazi ukuthi over these 3 days bekubheke kakhulu ukuthi akwenzeka izinto. Ngicabanga ukuthi nitholile ke feedback ukuthi abantu bajabule kangakanani ukuthi basizakele. Siyababonga abantu uthe umongameli waseSouth Africa uPresident uMatamela Ramaphosa nginitshele ukuthi umsebenzi enwenzela isizwe ngeke uzukhohlakale. Yafisa ke Zwide ukuthi sithole nje igama negama lalabasebenzi when duty from Friday kuze kube namhlanje kuze singabi generic ngoba umlando kufanele unikhumbule kahle ngomsebenzi enwenzele eSouth Africa. So bengifuna ukuthi ngiqale ngalo daba ukuthi lo msebenzi bengenzeka nje ukuthi kugcine khona abantu abaningi abadlulwe imphefumulo basindile ke abantu bagcina bekwazile ukuthi bafinyele ehlotsheni saze senze i-call of duty sawubanikeza izinto ezishisayo baya appreciate. Okunye okuvezwe ungqongqoshe ukuthi kwamanje bengaqinisekisa ukuthi uwodwa umphefumulo osulahlekile ngokombika bawuthole ngomnyango wezempilo kusona isifundazwe wase wathembisa ukuthi nakanjani makhona eminye imibiko emisha eqhamukayo njengoba kuyimanje kusalokhu kusabalela ukuthi babili abantu abadlulile emhlabeni bayokwazi ukuthi badlulisele ulwazi oluyisona siqiniseko esivele eminyangweni efanele.
ukhona kumphefumulo owodwa odlulile womfowethu obekade esuka eGauteng eza ngalana sixolisile. Ngicabanga so communicator sayidlulisa icondolences ukuthi umndeni wakhona ududuzeke, kodwa kusaveke imphefumulo eminingi kakhulu. Siyafisa nje usiliqhakambise lo point ukuthi nizikhumbule nginikeza ibadge of honor i-law enforcement agency ihlanganisile. That badge of honor niyayideserve. That is why ngithi ngamunye enhlizweni yakhe azi Yonke imigwaqo isiyakwazi ukuthi isebenziseke njengoba kushale usuku lwayizolo sesikwazile ukuthola imbiko ngohulumeni wesifundazwe iKwaZulu Natal. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ngiku N3 eVan Riebeeck. Abenhlangano yabashayeli bamaloli kuleli i-All Truck Drivers Foundation sebenxuse izinhlaka zezokuphepha ukuba bebe nohlelo oluqondile lokulawula ke okwenzeka emgaqweni ikakhulukazi umizanusi zezulu sezikhiphe isexwayiso ngesimo sezulu esingasihle. Omunye wabaholi kule nhlangano Siyabonga Dlamini uthi okunye kwalokho ukungavunyelwa kwamaloli kuba aqhubeke nendlela kwazise yiwo adala isiminyaminya. Bafuna uhulumeni uthole ezinye izindlela zokubhekana nezimo zezenhlekelele izemvelo abenhlangano yabashayeli bamaloli kuleli negcina iphazamisa ukusebenza kwemigwaqo. Thina nje sabashayeli bamaloli siyocela ukuthi because asikho familiar kakhulu in terms of weather in then bona basuke sebazi ukuthi okay iweather climate isibeka kusiphi isimo. Ugovernment akenze sure ukuthi labantu abapatrola uN3 like eMoy River stop the trucks pull over to the truck stop whereby abantu bezokwazi ukuthi bebe khona bethole khona yonke into abayidingayo in order ukuthi abantu bengastuck on a freeway. Then from labantu aba travela bemoto encane, it can be easy for bona ukuthi nikwazi ukuthi ni ba move the ice then be move because I truck ayikwazi ukubisa move if you say ice siziyaba nkulu iyaphanda of which is ayisena movement then funare. Lokhu kuze ngemumva kokuqhinqa emgwaqweni izinsuku ezintathu kwabe bevaleleke emgwaqweni efana noN3 ngenxa yeqhwa ebehlasela izingxenye zesifundazwe. Njengemizamo yokusiza abashayeli bamaloli basebenzise leli thuba ukusiza ke abebevalelekile ngokubahlinzeka ngosizo. Emabhasini hlungu esebuzwile sibuka izingane abafowethu omama abanandawo. Izingane sifuna ukwenzelwa amachini incence awekho amanzi ashisayo. Bathi-ke kubafowethu bamaloli siyazi ukuthi bahamba noblanketi banempete basizile futhi kakhulu whereby la kudingakala khona ukuthi abanye babafowethu bebengemuva ematendeni emoto bekwazi ukuthi bebathathe bezoba vulela amahitha befudumale benzele abanye amanzi etiye kuphuzwe itiye kubanjiswene ngoba into ebalekile ukuthi sizwelane. Zibalelwa ngaphezulu kwekhulu izimoto ebezivaleleke lapha kanti ngeshwa kunabantu ke ababili ababikwe ukuthi ke balahlekelwe imphefumulo. Endabeni ze1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu eThekwini. Usomlando uDokotela Uzakhele Shamase uthi ubuyiswa komcimbi omkhosi weLembe ukuba ubungazwe ngosuku lwawo okungumhlazi ngama-24 kuMandulo kubuyisa ke isithunzi salomkhosi kanjalo nesasasa lawo. Ekhuluma nethimba lezindaba uShamase uthi lo mcimbi uletha ubumbano kwisizwe samaZulu. Njalo mhlazi ngama-24 kuMandulo isilo siyaye sibungaze ukukhothama kwenkosi iLembe niyakhothama kwaDukuza. Isile sesihlalweni uMisuzulu kaZwelithini usanda kumemezela ukuthi lo mcimbi uzobungazwa njalo ngosuku lomhlazi ngama-24 kungakhathaleki noma kuphakathi neviki.
Sasa lisekhona lomkhosi welembe and futhi isithunzi sakho siyabuya manje makuthiwa akubuyele ngomhla ka24 ngoba sasivela isithunzi sibaluleke ngalolu suku lolo esakhothama ngalo isilo sakwaDukuza kubaluleke kakhulukazi ke lo mdodiswano koba khona eNdlunkulu nani ikona futhi nakho kube nomthelela ukuthi akube nesasasa abantu sifuna ukumbona ngangezolathi kuhuye lona okufanele kube huye ohleli njengamanje ehlalweni nangempela kwenzeka kanjalo so likhona lelo sasasa ngoba kwaba khona nongabazana ukuthi makukhothama umdlokombane ungahle mhlambe kushabalala into ezithile ezinto kungasenzeki. Udokotela uZakhele Shamase uyachaza ngokuqalwa kwalomkhosi nanenhloso yawo enkulu ekubumbeni isizwe sakwaZulu. Khumbula phela ukuthi waqalwa isilo sakwaDlamahlahla inkosi Solomon kaDini uZulu. Nakho ebeka isikhumbuzo sesilo sakwaDukuza uShaka kasenza ngakhona laphana kwaDukuza isilo uShaka kasenza ngakhona isilo sakwaDukuza sakhothama ngomhla ka24 kuSeptember ngo1828 manje mangabe sekwenzeke lokho isilo sakwaDlamahlahla saqala isikhumbuzo sesilo sakwaDukuza umntana waphinda angene sekhona ngaleso sikhathi uNdunankulu kaZulu inkosi uMathole Buthelezi ozala uNdunankulu kaZulu Sanda Khothama may they so rest in peace manje kwasuka lapho ke njalo ngomhla ka24 kumandulo bekukhunjulwa umkhosi begujwa umkhosi welembe ukubaleka kwawo ukuthi umbumbu wesizwe sikaZulu amabutho izintombi amakhosi ahlukene kanjalo nezikhulu zahulumeni ziyayizibe ingxenye lomcimbi omkhulukazi okubungaza uZulu. Izindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Uchazwe njengomuntu obenothando lwabantu futhi ebahlonipha abantu loyo owake waba yimeya kumasipala uMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya uQhina Mkhwanazi ongasekho emhlabeni. Konke ke lokhu kwenzeke ngesikhathi izikhulumo ezahlukahlukene zishelana inkundla enkonzweni yomngcwabo ebibanjelwe ekhaya egunjaneni eMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya izolo. Umekiwe endlini yakhe yokugcina enkonzweni ebibanjelwe ekhaya endaweni yasegunjini eMtubatuba lo kwaba yimeya kumasipala inkosi uMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya umntwana uQhina Mkhwanazi. UMkhwanazi udluleke emhlabeni ngemuva kokungeniswa esibhedlela. Ubuholi beqembu leIFP, amakhansela, izinduna kanjalo nobuholi bamanye amaqembu ngokwehlukana kwabo babe yingxenyeke yalenkonzo yokumphelezela. Izikhulumo ezahlukene sishiyelana ke inkundla zemchaza ukuthi ke ube ngumuntu onjani kodwa kokugqame kakhulu ukuthi kube ngumuntu onothando ehlonipha futhi engakhethi ngokwebala nangokeminyaka nangokukhulu bakho. NgisePitoli isikhathi eside manje sengisebenza eCape Town. Ube ngifonela ubaba athi umsebenzi ungawulahli, imfundo ungayilahli. Ileyo nje nje bayibeka phambili ubaba ubelokhu esho ukuthi qhubekani imfundo. Isikhathi esiningi bengingekho la ekhaya. Bengikhuluma nobaba esho baba ukuthi hlala umsebenzi uyahlonishwa. Baba ebesithanda ngayo bezimlandela lezi ngane ngoba bese ngikhulakhulile zimlandela mayizolala la ekhaya. Nazo zila ekhaya ubaba mayolala amancane masithole ziyathutha ngoba masithole ngithi sengiphekile ngiphekele ukuthi abantu bebe9 namuhla awusisele sibo4 manje amancane masithole ngala kaphekile akalindele umuntu nazi ingane iqhamuka bathanda uNdlunkulu bakhe akekho uNdlunkulu kaShamase obenesikhalo singomama sikhona ekhaya lona ke bangcwele isundu elishalela kude ubeqala ekhaya eshalela ekhaya isebenzele indlu yakwabo bangcwele bekhulumela omama. Umengameli weqembu leIFP uvele enkosini Hlabisa ukhaliseke umndeni ihlobo abantwana nabo bonke bebesondelene naye wakuveza ukuthi ke nabo njengeqembu balahlekelwe kakhulu. Ube insizwa einsizweni siphelele. Ngisho noma zikhona insizwa ezondlekile. Kodwa bese kuthi mase kufika uQhina sithi usefikile uMkhwanazi omkhulu.
Phela yonke leminyaka ku1985 kuze kube manje. Uqhina uhambe ngobuqotho esekela umntwana okaphinda ngene esekela iqembu lenkatha yenkululeko. So sonke isikhathi ngesikhathi uqhina eba yikhansela okokuqala kwaWard 19. Ngaso sonke isikhathi abantu baleli wadi bekwala noma selishintsha inombolo sekuthiwa Ward 16 libize noma yiphi enye inombolo kodwa abantu baleli wadi bebethi mabefika esikhungweni sokuvota bavotela uqhina. Indodana kaQhina ivezeke ukuthi ke ubaba wakhe ngeinsuku zokugcina akazange ebe nokuthula ubebhekane nomzima njengoba ke bekukhona abantu abebemfuna uthi ke lokhu kumphathise inhliziyo ebhlungu njengoba ke abanye abantu bese kufika lesi sikhathi bafika lapho sebephumula khona behlale ngokuthula nemndeni yabo kodwa ubaba wakhe kwenzeke ukwehlukile. Baba uphile the past 5 years just running around, running away from people, running away from situations. Ingiphathe kabuhlungu le nto ukuthi ubaba ekugcineni kwempilo yakhe akakwazanga ukuthi athole ukuphumula. Baba uhluphekile ekuphileni kwakhe kokugcina. Ngithe ngithola ucingo from Cape Town, ngathatha iflight ngeza ngazobona ubaba elele esibhedlela eBay eselele okwanguna phakathi. Lesithombe ngisibonile, I think it was 6 hours after kushona kwababa. Isithombe ngisibonile sona ngi-treasure shot for the rest of my life. Because it's for the first time ngibona ubaba peaceful. Umkhwanazi ushiyeke emhlabeni amakhosikazi amane abantwana abangaphezulu kwama20. Lesigezi indaba zo 1 KZN TV nginguSamgeliswe Nqulunga ngisemdubatuba. Ake sithi khulu kuqushwi ezitolo siyabuya nje manje. Asibingelele siphinde sikwamukele ngokuthi usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Elikamthani libuya kwimpela sonto yeqhwa abamaloli bafuna iqashelwe esexwayiso sezulu. uZulu ubizwe kumkhosi weLembe kwaDuza kusasa. Bekukuhle kudelile emcimbini wokwamukela omunye wabadlali betennis kuleli uLucas Sithole. Lona ke ungomunye wabadlali ababambe iqhaza elikhulu kulendima ophinde wamela leli emidlalweni ebibanjelwe eParis nokuyilapho ehlomule khona indondo yethusi. Laba ke bamchaze njengomuntu ophakamise iningizimu Afrika kanye nendawo akakhulele kuyona iNewcastle. Bawushayela imhlombo umsebenzi owenziwe uLucas Sithole baseNewcastle kulandela umcimbi wokumamukela njengoba beyodlala eParis. Siyamukela thina ekhaya, we do appreciate that we are having one of our own. Ongazange abe nendlela yokuthi being ekulesima kuso athi ngiyahlala phansi ngiyarelaxa, so I just live bese ngiphila noma ngabiphi impilo. So umuntu who wanted to encourage the other abanye ezinye ingane ephilayo nezinye ephila ekhubazekile. So we are very proud of you, Lucas, uthi sibe nawe nanokuthi the big achievement that we just oyitholile le bronze medal. Baqhube ngokuthi njengoba umuntu ophila nokukhubazeka bazokwakha inkundla yetennis ezobizwa ngegama lakhe eNewcastle. Sizobuilda a multi-purpose sports complex ezoba nama-tennis court namanye ama-sporting code. Lama-tennis court sizowa-dedicate kuLucas as a legacy for him, named Lucas Sithole Tennis Academy, whereby young kids, they can go there, learn the sports of tennis and get them to develop and really move them away from the toxic ills that are happening in our communities. Kanti usomlomo womasipala eNewcastle umntwana uthenga amehlo Zulu uthi uLucas Sithole uphakamisa indawo yaseNewcastle. We need those people who are young bazokwazi take this Newcastle ibese kamene phezulu. Okwenzeka namhlanje, we think we'll develop from there. Uqhube ngokuthi bazolekelelana neNyathe Foundation ukwakhela uLucas lenkundla yezemidlalo. Sithi nje kini nonke abantu baseNewcastle kakhulukazi siyacela nje ukuthi ke senze konke okusemandleni to support ukuthi nale initiative abekhuluma ngayo uNyathi in terms of having that kind of a tennis. Once you are having a court,
that is being named after him, it's a milestone. Whether as a appeal or we know what happened, his will be there. So therefore we say thank you very much, brother Job and now brother Ronald. Akukho ngakusho ngakanani ngaphandle kokubonga welcome engiyitholile la ekhaya as a citizen of Newcastle. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngize umngane wami all the way from ePolokwane eTzanini ukwazi ukufika. So ngisacela nikhava lo-petrol wakhe ke please. Akukho ngakwenza sijahe nje ukubona stadium because bangitshela ukuthi kugcwele nami ngisafuna ukuyoshaya ivosho. Thobeka Dladla izindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Isilo indlulamithi amakhosi uMisuzulu kaMdlokombana ubungaza usuku lwakhe lokuzalwa namuhla. Indlulamithi evundle okhalweni lukaMntana enkosi uManfombe Esukaso Obhuza nesilo uZwelithini ihlanganisa ke iminyaka engama50 namuhla idla amabele. Abantu bakulesifundazwe sebebe ngabanye kwabafisela isilo usuku oluhle lokuzalwa. Ngithi angifisele ilokotho ezinhle kuyisilo kubaba uNgangezwe lakhe. Ilokotho ezinhle zokuzalwa kwakhe konamhlanje ngoba ehlanganisa iminyaka engama50. Sithi akakhule azakhokhobe unwele olude ndaba ezethu. Bengithanda ukuthatha leli thuba ngicelele isilo iminyaka eminingi kunalesi khona u50 years hlanganisa iminyaka eyishumi engama50 namhlanje. Ngithi ngicela unwele olude owamdlokombana ukuthi akhula bengangezwe lakhe. Ngelanga okuzofisela uNgangezwe lakhe usuku lokuzalwa oluhle usuku oluhle lokuzalwa njengoba ethena iminyaka ewu50 ngithi unwele olude kuMageba. Ngifisa ukufisela uNgangezwe lakhe usuku oluhle lokuzalwa as he turns 50 years engathi uNkulunkulu angaqhubeka amgcine sizazomdinga kakhulu kwaZulu. Nkosi imbusise ngeminyaka eminingi kakhulu. Ngilana nje ngizofisela ubayede usuku oluhle sithi nje impilonde uNkulunkulu amgcine aphinde amandisele mina iminyaka sisamdinga kakhulu ngiyabonga. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabeze masibuya. Siyabingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. ElikaMthaniya libuya kwimpela sonto yeqhwa abamaloli bafuna iqashelwe esexwayiso sezulu. uZulu ubizwe kumkhosi weLembe kwaDukuza kusasa. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-17 rand 44 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19 rand 40 cent uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23 rand 15 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,620 15 cents i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$74 49 cents umphongolo. Ake sikubhekele isimo sezulu ongasilindela. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqisi bese kuphathele zona namhlanje uhlangabeza futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.